Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili Mkhanyakude TV. Bafowethu inkulu ke indaba. Namhlanje ke bafowethu sizokhuluma nje ngodaba ke olukhona enkundleni zokuxhumana. Siyazi ukuthi ke lapha bafowethu ke indlu yakwaZulu okanye nje South Africa yonke isemanzini amnyama ngokudlula kuka baba uButhelezi uPrince Mangosuthu. Cabanga ukuthi ngimbiza kahle esimazi kakhulu eqenjini ke lenkatha umsungulo wenkatha aphinda abe ngundunankulu nje wesizwe samaZulu. Bafowethu into engizoyisho ke lana kunento enhle ke la eyenziwe abaculi bakaMaskandi ukuthi behlangane bayicule le ngoma. Ngicabanga ukuthi lapha ukudibane umfiliseni Magubane, kwadibana ukhuzane, kwadibana untencane, kwadibana igcokamelisha, kwadibana uthokozani langa. Bafowethu siyajabula singabathandi bomculo kaMaskandi. Inhle into eniyenzile, inhle kakhulu. Okunye nje okusijabulisayo ukudibana kwamthandeni engomeni eyodwa benokhuzane. Kodwa ke bafowethu angifuna ukuqamba amanga. Ngowami umbono ingoma ayihlangene kahle akuphindelwe studio madoda yolungiswa le ngoma. Nihambe noyifaka noma e-studio kwayani noma ngawefaka ngoba ngazi ukuthi bayirekhode. Kodwa nje ngokwe recording uma wazi umculo kaMaskandi ingoma irecordekanga kahle. Awahamba amacika ayoyiqala phansi. Siyacela nje lapho abantu abaningi bafowethu angazi ukuthi babone kanjani. Mina ngiyafisa nje ukuzwa umbono wakho ukuthi wena uma uyizwile le ngoma uyizwe kanjani, i-right yini? Ingoma i-right baculile futhi akekho singathi ubhimbile umuntu uculile ngoshuno wakhe. Kodwa ke nje hayi ngokwe recording ayilingani namaqhawa lapha. Amaqhawa kule ngoma amaqhawa esiwathembe kakhulu. Manje masizozwe recording ephansi kanje siyazi ukuthi bese kuphuthuma kodwa isikhathi sisekhona. Ayiphindele e-studio le ngoma bayo ekhanda sabusha. Bafowethu angifuni ukubuka ngale video kodwa ke siyazi ukuthi ke le ngoma isho okuthile kuthina njengesizwe samaZulu. Bafowethu ivideo namhlanje ngizocela ukuyivala siyi-channel ehamba phambili Mkhanyakude. Siyacela ukuthi ke nisilandele kuzo zonke izinkundla zokuxhumana. Ngasilandela ku TikTok, nisilandele ku Facebook, niphinde nisilandele na ku YouTube. Siyabonga.